Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sebehlalele ovalweni abafundi base-University of Zululand ongoya abakhala ngokushuba kwesimo abahlaselwa izigebengu ezibizwa ngamadabuka. Bathi okubuhlungu kakhulu lesigebengu asigcini nje ngokubahlasela zithatha izinto zabo kodwa ziyabadubula zibabulale o zibagwaze phinde zibadlwengule. Bathi sikhuluma nje kumanje kushona abafundi ababili ngakho ukudutshulwa bedutshulwa yiwona amadabuka. Bathi iNingizimu Afrika siyacela ningenelele ukuze kube khona okuzokwenziwa eUniversity ukuqiniswe ezokuphepha njengoba singabafundi sihleli libhojozi. Omunye wabafundi okhathazekile uphawule kanje. Traumatized. Ngifunda eUniversity of Zululand, ngihlala off camp. Singenelwe amapharizolo lana bakubiza ngokuthi ke amadabuka. Angena asheqa yonke insiza kufunda yethu njengama students, ama laptop, ama phone, impahla athatha konke, yabo. So omunye ugayi ngeparty ke wadubuleka ke washona last week Friday. So na izolo bekade bengenile kweminye yomqasho. So singabafundi abahlala ngaphandle asiphephile kuyimanje ngikhuluma nawe nje. Abanye abantwana bathatha ikhoma zawo bathi bayayeka bona bayahamba baya emakhaya. Okungcono akubuyisa online learning lo kade siqhubeka sifunda ngoba mangenjalo impilo zabafundi zisengcupheni ngoba lesimo lesi asimile siyaqhubeka. Ngikhuluma nawe nje amanye amantombazana sisabela ngisho impilo zawo ngithi yabo kunzima akufundeki. Afethu ke lezi indaba ezibuhlungu ngendlela emangalisayo ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evideni elandelayo.